ngaphuzi udihamba ku1+1 uyaphapha ima uyayitshela lapho unobuso beobdonsekile ngathi elinye igwinya ne lapho mube yinto nje wena umubi ne angifuna ukucambela amanga ngathi uphume esiswini sendoda. That's not nice, Papa. I told you. Abantu mabacoma amarawo bobhekephi Samlam like wathi nginsanga uzibonile wena usibaleni la unobuso bama wena umubi times 10 and mangishone ilandambe nabafana ushona baba kushona khonye wena nobaba wakho Joma yes yo hayi ngawumphaza smash ububi bakhe kwa increase uyasinukisela wena Ngithi ukhulume kulini lo ukhuluma kaye lapho womile ngathi le biltong yasethe uyaphapha futhi awuzibona ukuthi njani uyayilengela nje ufuna ama packs beka mzala unokusokubotekile shabu izwani izwa yo Hey, what's good people? So for here, Mr. Blessings, guys. So we back again with another banger. And on today's video, guys, we're shooting smash or pass. And as you can see, guys, today I'm not alone. I'm here with. What up, guys? It's your boy Ujana and T Young Chola. So, guys, we are hosting Smash or Pass, and so tell and like, comment, subscribe for another YouTube video. Yeah. What's the name of your channel? They play entertainment. Entertainment. Sure. Nah. WhatsApp chips boy tikebona ntwana manyora 1632 thembisa konka waya tizweni lemgogo ukuthi ithini hello ushap Shabona ansha Smash. yeah hello Hello. ushap smash Hey, what's my name? Okay, one smash. just smash yo hayi Ngawumphaza. smash ububi bakhe kwa increase ushap ungathi uyasinukisela wena Ngithi ukhulume kulini lo ukhuluma kaye lapho womile ngathi le biltong yasethe uyaphapha futhi awuzibona ukuthi njani uyayilengela nje ufuna ama packs beka mzala unokusokubotekile okay sharp izwani izwa Yo. uthenga impahla zakhe kayi 100 Huh? like angisho uthi ngiyamnukisela lento engiyinuka ithenga impahla zakhe kayi 100 so angi-understand ukuthi ungangibheki kayo uyangithusa ne uyangithusa bheka le ngathi yini okay ngiyabuya ku uyabona wena do omnyama ngakhona noma ungasebenzisa icream angeke ukuvuma icream wena bona lezinyo lakho leli ukuyahamba uyolungisisa wena thisibonile lezakho ungasheki anshake thisibonile lezakho thisibonile ubani wena ubani ngiyageza ugeza kukhulu babakho nomama wakho so umntwana yena uzokwazi kanjani ukwenza basasa bathi ngiyahamba ngedate ukubani kuba hayi balekile uphuma ngale wena bothini mangithini ungizwile lobuso bothi nobuso bani uyabona ukuthi awufundanga abantu abakaba belong eThemba Inkosi kutshele ne awufundanga but hamba ku1+1 uyaphapha ima uyayitshela lapho unobuso beobdonsekile ngathi elinye igwinya ne lapho mube yinto nje wena umubi ne angifuna ukucambela amanga ngathi uphume esiswini sendoda. That's not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white, something. Ngale kuphi? No, call on this side. Pes. Change la. Pes. One. Akangichazi. Right.
Sure, yeah. Smash. Smash. Smash khona ngathi la Pass. akafukhulu uthi smash. Pass. Why pass? No, ungabali. Ngimsondela. Basho wena. Kakuwe pass. Smash bana. Smash. Afibi. Why uphase bani? Uphase bani? Why? So manje siva singapha ni. Yacava driver. Yeah. What up, guys? It's your boy, somebody tribal, like a time. Yeah. Oh, damn shit. Missed that. Hello. Kren. Smash. Tonam. Tonam. Yeah, she's and Tonam, but like, but a Skoda, like Mara. Yeah, she's sure. Yeah. Skip on ton. I'm in a phone and Tonam smash, and I made sure. Kai hack me on. It's a sekas. Bekre. Okay. And I'm sharp. Smash me. Yeah. Sharp. Yeah, sharp. Wanga tukwati. So. I feed you first. Yeah, marunga kwa. No. Asilo sure. You. When I feel it smash now, ne. Yeah, because of when I'm macala I'm so then. Sure. Yo. Ilo pool. Awe. I'm fanak. And then you. Smash ne. Patupa high. Sure. I was starting. Ngishati. Ngizoshatha after wara. Yo. Yeah. Say what dog, it's your boy Vic Pen, the Candy Man, the Ratata, the gang member Fate to get smash your pass Kai. I cover Novalatava, Rakadane. Yeah. With you. Baken, Jana. Masa. Yabayeg. Smash. What? Pass. It's fine. Yeah, but sure. My good number. Smash. Sure. Okay. Go. Step. What am I to say? What smash a bomb? What was smash a bomb? Step. Pass. Why? I got to tell them to go. Another one. Step. Smash. Step. You. Fanyana guys. Singava. Singayi. Sure. Now yacava nzana. Yabayek. Oh, relax. Yabayek. Asboy. Ngqala wena. Yeah. Like uyaringa sicela ngani. Hello. Sharp. Smash. Yeah. On cars, you. Uringela phezulu. Hello. Sharp. Smash. Why? Oh, smash. Just. This first thing aside. Yini imposter. Hayi kuthi ngiyamfustana. Angukhaleli just. Happy. Pass ne. Hayi pass man. Istoko. Then sharp. Smash. Sharp. Smash. Freezer. Guys, ngibona intwana uzengokuningi. Singapha manje. Sukulo. Yeah, I feel.
ungaba yini chomi sazi umntana wesonto makala ungaba Hello. Sharp. Hey, Ngami kumsabani. hakukhuluma izinto ezingona ngathi sendele kwami. Hello. Uyabona wena umubi times 10 and mangishone ilanambe nabafana. Usho lo baba question up on you. Wena nobaba wakho Joma. Ubaba mina Ulasho emaphinda team. uthi lo baba the type. Hello. Hello. Sharp. Big Sharp. Hello. Sharp. Smash. Why? Mush. Hello. Sharp. Sharp. Smash. Yo. I'm 10 years old. Wow. Hello. Oh, sharp. Best mess is smash. Hello. I don't know. Sharp. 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 Smash. Why? Yeah, he's in. Yeah, Naimut. Wait. Hello. Wait. Sharp. Smash. This is. Ai, Rafethu re va re ka yini? No. Uma. Va rile ya ko kasi bra ka sale hi. Wa batla ntshwara ka letsoga. I don't do smash or pass, bro. I'm the host. Fede ba kena mfana ka. A hope ka fela o tla fitlhela mfana. A no msho phela ba. Izo di kululeka. Ha re bala. E re go khate mfana ba tlo gwajisa di one. Ona l'intro. Okay. Is your boy Sniper the tribal pop. The big one, 10 years old. That's Hello. a bar. Sharp. Pass. Why? Like, ngizothini? Mara siye. Hayi. Awuzibona ukuthi umdala ebantwaneni? Ngiyazibona. Ene mfana ri ukuthi something ngona thoka fela. O ri lo fihla yingwana wa blusha mfana ka fela ba tlo gama khakha yi. Yena no tshwantse le smash ona yi. Then kwena then. Hello. Sharp. Kunani mantombazane? Singena pen. Emnya. Pass. What? Ay. Ngale ratela ba. Sharp. Abantu mabacova amarawu bobheke phi. Amiga. Hello. Wena ebathi yabuto no le kaya. Heaven. Tu ara no lo yenze. Hello. Sharp. Smash. What? Chat. Umtelo ka sifihlela bro. Sananki. Hello. Sharp. Abantu makathatha umhlophe like. Ngeza ngasi. Angazi ngabuza wena. Okay, amara siye. Sibambe kanti. Emnyango. Okay, sharp hamba ukunda lentshebele. Uma ngibelana, uma ngibambe umlo. Amlam like ngathi unukinsangu usibonile wena usiba lensila le unobuso bama wena mama kho ngobuya kuphika ne mina bangiphiki nabazali abayi2 nabayingaba abazali abayi1000 ngoba bakubantwana wena uzibonile empundleni wena uphapisana namasendo akho nelingashiniki uzokwazi wena ngathi esibhedlela mabacima ugesi esibhedlela ane baba phasi hayfed sharp Why? Nacha Kusumiyela. angithanda umhlophe bona sister asinale pedi ake kinale pedi ntwana ngithola sure kinale pedi ane before ushave bona Ubheke uhambe bona ngikaru overload.